Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina-ke nje engizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma kuwukuthi usamusha kulona-ke ikhasi-ke leli-ke noma-ke kuwukuthi uyaqala ungena kulona-ke wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase ungaphumi ungacindezelanga-ke i-button u-subscribe nje akubizi imali kumahhala nje awukhishwa nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzokwazi ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke ey'shisayo phansi ngiza nazo ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje-ke ukuze ungaphuthi izindawo njengamanje ukuthi ungabe ucindezela-ke ibhathini elibomvu lapho-ke u-subscribe njengamanje. Udaba kulethe lona-ke namhlanje-ke laphana-ke lithi-ke njengoba sonke-ke sazi ukuthi-ke kunempi enkulu-ke laphana-ke phakathi kosomatekisi-ke kanye no-Uber driver-ke laphana-ke eyenzakalayo-ke laphana-ke eGoli-ke njengoba sekudlule-ke omunye umlisa-ke wala e-K_Z_N ubeshayela-ke i-Uber-ke laphana-ke kutholakale engathi-ke udutshuliwe waqede washiswa nemoto-ke laphana eMaponya Mall, imoto-ke abesebenza ngayo-ke laphana kuthiwa-ke ubeyolanda-ke abantu njengoba-ke esebenza-ke ngo-Uber ethutha abantu-ke laphana-ke. Kutholakale engathi-ke usomatekisi-ke sekungena okunye-ke manje ey'ngena-ke zithi-ke laphana-ke uLebohang Monama oshayela itekisi ngaphansi kwe-Association yase-Witwatersrand Taxi Association eGoli, uduke netekisi abelishayela. Uze watholakala izolo eseshonile edutshuliwe esiphundu kanti itekisi lakhe kuqale kwatholakala lona lishisiwe. Yena utholwe eRandfontein. Utholakale-ke esedutshuliwe-ke laphana-ke edutshulwe esiphundu itekisi lakhe kuqale kwatholakala lona lishisiwe kwase kwaqhutshekwa-ke kubhekwa umzimba wakhe-ke. Hhayi-ke nangempela watholakala ngeshwa kutholakale esedlulile emhlabeni-ke lapha. Mina ngicela phansi kuma-comment section uvushe uvo lwakho ukuthi wena-ke ucabangani-ke ngalolu daba-ke lolu bese wenza okulungile nje ungixhasa ungaphuma ucindezelanga-ke ibhathini u-subscribe nje kubiza imali kumahhala nje nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzokwazi ukuthi uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha nazo ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje.